Angibingelele kubabukeli bonke egameni likaDlubheke osewaziwa ke ezweni lonke lonkana. Ngithi bafowethu bangizonazisa kakhulu ukuthi kulonyaka sizophinda futhi sizohlangana nge2 kuNovember lapha sizonethulela khona ingoma kaDlubheke. Ngithanda umculo wamaskandi lapha ke kuningi ozokuthola nokushintshiwe ngani ngoba sithiya senze umehluko kulonyaka sithi ukuhluka kulosuku osudovadova ngeke ngesempishane kafishane ngisebethi amavukane lo gama engathanda kodwa laba futhi abasephansi namavukane lawa amadala ke awaziwa nje jikelele. Kulonyaka bafowethu niyawazi umculo ukuthi usukaphi wayaphi. Mina ke ngubuyisela la usuke khona ngoba ngibonile ukuthi usuqala ukuphuma esandleni ngani ngoba ngibona umculo uphendulwe usenziwa amakwaito kanti ngempela umaskandi yohlezi umaskandi ukuthi sigcile kushameni sigcile kuKhohlandi nasengomeni enhlobonhlobo kodwa singaphumi kakhulu zona itayela yebo ziyadingeka esikhathini samanje. Kunengoma lapha ethi yimi ingqongqo ngifuna ukwenza abafana. Ingoma enjalo mnizona tayela engize ngazo kulonyaka kodwa ezumaskandi oyimele ngoba mawilalele iyokufida nawo le ngoma yakho kanjani into ekuyona izinhlobonhlobo kuzoba ingoma lapha efana nalethi eGiyani yizo zona zonke ingoma lezo uthi mawilalele uthi mayingena ingoma uyithola ingena nje imnandi kuyacula umnandi kodwa nje kunalezo nhlamvu lezo engidlala ngazo ngolimi ngoba phela ngiliqikwa nje kuyofanele ukuthi ngihlize ngikho kodwa la iphenduka khona sikutshela futhi ukuthi ayisengikwenye indawo manje lokho ke akwandile bani mina ngithi ngisakwazi ukwenza lento kumaskandi kuphinde futhi loshune ngikubona bafowethu kubantu basangadideka ngoba manje bayithethe ngiqhamuke nento entsha akukho busha lapha ukuthi manje kodwa ngibuyele mina la becula khona abacula aba professional hayi amafiki laba khona kodwa nje manje uthola bathi a professional laba abantu laba bakwazi ukucula ngeke salonge babizwa amagama oba vendaba abayisekho nje asathi kuphelile ngakho mangabanika lezi ingoma uthi abayicule ngabanika mhlambe 24 hours noma ngifike ngijike ekhaya ngaze ngibuye siyazi benze lutho kulezi ingoma engicula
ngoba lapha number 1 indlela yakhona ucula ngakhona ngeke ucule mangabe unezwi likhathi imoto yacula noma mawunezwi ekhulu mawuthi yacula thosekugcina nje uvula nje yabo into enjalo lento le igcina isishaya isikhathi esiningi ukuthi yikho ngeke kwazi ukuthi ufithe kuleya nkosi nengicula kuyona. So ngiyafisa nje abafethu ukuthi okuningi nomningi besondele eduze kwami ngiyobasiza nginawo umona ngaleyo ndlela bona nginawo futhi nenhliziyo embi nginayo kodwa hayi ngaleyo ndlela umuntu uma ekhala nje ufuna uzomsiza ukuthi ngimsize ngiyakwazi ukumsiza ukuthi hayi mfowethu ungakhamisi kakhulu uma ucula manje nje kuze umoya ngale ndlela engafuneki yabo into enjalo ngiyafisa ukuthi beyiqaphela abafethu. Viene